Mngane wami. Dishonest. Lalela. Ngiyezwa phela la kuthiwa isuke kutshwala. Impemu. Ya, wena sengibiyekile mngane wami utshwala. Cha uyasebenza. Biyekile mfowethu, kubiyeka ngempela. Ungenzisa amahlakahlaka. Awona imali. Ngutshela ukuthi ngo-3 days ngibiyekile. Hawu. Wena umuntu. Ubona manje? Hayi yabona usuyinceku ke manje, uyinceku 3 days. Hayi cha usebenzile mphela. Uyinceku uqobo phela manje. Baba. Uzona sidlala. Azidlala. Wena ucabanga ukuthi ungayeka esikoleni sekubhalwa. Yabona manje mfana kithi, imali ngifocus ngempela kutshalile. Yayiva ke leyo. Awumanje? Hawu, ila ngifocus ona khona ngempela, hayi la udlala. Awuma imali zophuza. Yes, abona futhi wakuyiyona inyanga yephasika. Ngizoyenza boy. Ngisho noma enzi ngubana kakazayenza. Izobiqalwa yimi ke kahle. hawu. Mngane wami kanjalo nje. Hawu. Uyadlala wena. Utshwala into mina notshwala. Kanje. Ayibona yona. Hey cha mzala uyofela emanyaleni nkosimpala. Kodwa uyofela otshwaleni. Hey. Iwe mfowethu semasana ngaxoxa umsebenzini la. Ha, kwenzeke? Wefara mfowethu angithi lana sengisuke bethu engamuhuza ukuthi umphathi ngeqhupha kambi kanjani. Awuyeni bo? Kambi kanjani. Yeyi wemphathi lalela. Akhona isemsebenzini la. Mina sichaya manje mphathi yazi bamba lapha yethu. Kodwa futhi yazi inento engidindayo la. Waphela futhi angishayelanga umsebenzini. Angi-understand manje ukuthi yini le ngiqoshelwayo. Bekuyi weekend. Yebo futhi umphathi. Ha. Azokhuluma indawo. Kwaphela beyilingi yakhe emsebenzini. Usaxoshelani kaphela? Ayenzi sethi lento. Ayishangani. Mfowethu. Ibhadi liyazi kulokwana. Kodwa mhlawumbe khona futhi ukunderstand umncane phela umfowethu. Wemfowethu. Yabona ngithe ngimbona namhlanje umsebenzi ube njani. Bengathi ushawe izinyosi. Ha, ubengavikili kanti yena. Angazi mfowethu, yazi nami enye into ebengizibuza wena. Phela bekodwa bengeke ngimbuze yena. Yabona. No phara mfowethu. Ngithi ngimfonele sesiyehlisile nemoya, yabona? Na engingaze ngilahlekelwe yini. Ah, usu late. Usu late nje mara seliphelile iphale. Okay. Yes, mphathi. Hayi kunento engangiphathi kahle mina la. Angi-understand ngixoshelwane mphathi. Yazi angi-understand. Ngoba phela angikushayelanga emsebenzini. Funa lento engikushayele yona ayihlangene nje nomsebenzi. So angi-understand mphathi ukuthi ngixoshelwane. Bekuyi weekend. Kahle kahle mphathi ngikushaye ngaphandle futhi komsebenzi. And kwasho wena wathi wena into eyenzeka ngaphandle ayisali ngaphandle ingafakwa la emsebenzini. Manje ngi-understand mina futhi ukuthi ngixoshelwane mphathi. Into ezokwenzeka njengamanje ngizokuyisa ka-CCMA mina mphathi. Ngiyacela nje abantu ungibuyisele emsebenzini ngiqhubeke ngisebenze ngoba wena phela kahle kahle la usho into engingayithandi ngathi ngiyakushaya. Yabona? Iyonakale lapho nje lento. So ngiyacela mphathi ungibuyisele emsebenzini. Uma ngingenjalo simasane siya ka-CCMA once ukuze iyokhulunywa kahle le. Manje uNtombazana. Ayikho futhi into abangayimoshi lapho. Tena amantombazana nje. Nazok, ziyakhala-ke manje. Lethe njani ipedi? Lethe njani? Ewe phara mfowethu ume futhi yazi ngistresswa yilona leli ipedi. Kodwa yazi ngibengitshela indaba zakhe. Azengazi kahle. Mara azobayiwani. Yeah, hey, lalela.
ungazi nje uqala ukukhuluma lapho. Sengicabanga kahle mina lento yakho. Cha uyangijwayela kahle kahle nje. Ungijwayela la. Ungijwayela la. Ungizwe ngithi wena wethu. Cha uyangijwayela mfowethu yazi uzongitshela ukuthi angiyona itype yakho ngoba nakho ngingafuni ukupha imali. Wazi ngemali wena. Habe yini oyazi ngemali? Khuluma phela usuthuliwe imali. Yini oyazi ngemali? Njengoba ungenazi ungenama hips ungena uyineshwapha nje ngathi kuphaqaba uhlanga. Yini oyazi ngemali wena? Awunalutho nje uqondile nje ukusathane nzima nje kahle kahle. Olengihlahleni nalesikhini sakhe siblue. Ayikho into oyaziyo. Angikhola nokuthi khona umfana yokathatha wena mina. Unayo kwayona leyo mali mina ngifuni nayo. Eyaba futhi le mali engincisha yona eyakho. Uzungitshela ukuthi angiyona itype yakho. Imali yakho lengincisha yona eyami le mali. Siyezwana. Lalela mina angeke uze uyithole le mali. Uyangizwa? Angeke uze uyithole le mali. Mina ungangijwayele kabi. Yabona futhi uma uzohamba nale ngqondo yakhe ayekho umfana oyokuthatha. Mina ngitshela ivari le mali. Ayekho umfana oyokuthatha nale ikhanda lakhe elikhulu. Engathi ibutternut. Ayekho umfana oyokuthatha. Lalela mina njengoba ngikutshela. Futhi nayo lo mfana oyobekuthatha kwayena yobe ingqondo efake inqene ungazi ngaliphi. Cha uyangijwayela wena. Uyangijwayela serious. Noma ungathi uyangijwayela futhi yazi futhi barazimali. Waseyidingela kangaka le check yenzeni kanti? Wephara futhi yazi kuyangistressa lento le. Izongitshela ukuthi angifuni nemali. Eyaba kanti le mali lena. Hayi kanti amsakano kanti hayi. Shiya phansi leyo nto leyo udoti loyo. Hey. Azobara zokuvuka ngentombi la. Mina ngilahlisa kuyibhedi lawo. Wena uyaqonya ngala. Izwa leyo, Mana ngamaji. Futhi yazi wemarazo. Ngisola ukuthi isidum le ntombazane. Ileyo nto ngiyisolayo futhi njengamanje yazi. Kanjani manje? Cha, lele, shothi phela labanazo kanje ngolunye usuku. Wema, lalela ngizocela ukuthi la ungiphushele kunento engisendela yona la ifile. Ngisendele yona nge-PDF. Bengisacela abantu ukuthi ungifotokopela yona ebese uyangilethela. Kakepitha kanjani manje? Manje yake baraza akiboni kahle. Akiboni kahle. Hayi cha phara ngiyaqonya. Hayi ngiyaqonya impela. Manje uzoyenza njani? No. Yazi mara ngicabanga ukuyitesta le chair. Yabo? Ngikubtesta ayabo vithi mekadomoroza la waveza kaphela ukuthi hayi ingqondo yakhe ayikho. Hayi ngiyamgapha sure. Habi. Mhlala dokotela wenculazi. Dlala. Usutesta abantu wena manje, la nje. Hayi, ngiteste kubone kuphumana. Mana. Wema, ngicela ungitshele ngevoice note la ukuthi uthanda mapha ama-fish finger yabo. Uthanda we-chicken noma we-beef. Ngicela abantu ungitshele nje ngevoice note. Ngithula kuzozo, izongena manje. Nanzo, zwana la. Ngithanda we-chicken mina nginazi ngodla we-beef. So nje ngithanda nje we-chicken. Yabona bora sidomoroza kanjani le chair? Mfowethu yazi la. Ungamshiyi. Yeah. Awungcono azenza kanjani? Ifanayo mfowethu mawusufa. Yabona lo muntu bekwamshiya uyabona uzohlupha nathi la. Ngcono ufe naye. How? Letishini sithiwe amasignature card. Hey, bebarazo. Awusho la. Iqiniso ukuthi uDilay la wagunda inwele ka Samson. Waqede wayithatha leso inwele. Weza nazo la eThekwini nosokwenza amawivu.
Uyithatha le nto eshoyo. Hey webarazi simanga phela sengishitshela umabhizi ala ku morning session namhlanje. Pharo siyahlanya yini? Ziyakushiya-ke manje, yabona? Ngekhanda lisefumayo. Hey, lalela. Focus kulezi zidakamizwa oyidlayo. Uye ukhuluma izinto engakufuni. Kuyezwakala khekhe. Hawu. Mara sobekibuzela kodwa. Hey, futhi yazi fufuseke. Phuma la. Phuma. Hawu. Hey, all right. Eyahlezi encane namhlanje.